Ake sibingelele baba udokotela baba sesibawujabulela ufana nje muhle wathi khehla lomlungu. Namhlanje sinobaba ozokhangisa ke ngomsebenzi awenzayo esigodlweni sakhe esocela ukuthi abengelele baba bingelela khehla. Ngiyabingelela kakhulu ukubabukela uhlelo lwababa udokotela ngithi abaphile ngiyaphila namla ngikhona. 0628376079 le number ekabani? Ehamba udokotela. Ngithola kuyona. Ngempela ngitholakala kuyona. Yeah. Khehla uthi uphethe umaphuzi osheshayo. Uthini baba? Umpumuzo osheshayo. Cha baba udokotela mangikhuluma ngompumuzo osheshayo. Sengikhuluma ngenduku yalabantu abasuke sebekhathele impilo nalabo abasuke sebekhathazile nje emphakathini. Iquantum lena. Hayi kahle iquantum. Iquantum. Hayi iquantum. Hayi quantum. Iyalayish. Hayi iyalayish ukhona umuntu uyathi yena hayi veli nje. Hayi sengihluphile vele nami sengifisa ukuhamba kusahambe. Hayi ke siyakwazi ukuthi ukhona umphumuzo. Umphumuzo hayi yakusheshisela. Yakusheshisela khehla. Ngoba sohlupha abantu abaningi endaweni. Umanqane empuzo sokukhuluma ngani lapha? Mangikhuluma ngomanqane empuzo badoda ithi impunzi ayiphumule igijima kakhulu. Inejubande elinzima. So ngikhuluma ke ngelokhuzana umuntu webhola lo badoda. Fanele ukuthi ngaje into lezi yebhola. Sebenzisa ke umanqane empunzi nentulo. Ngiyibona into. Mase kuba khona ikhubalo ke silifaka phakathi. Yenza njalo babhebeza ukuchopha bayo. Hayi ungeke ngibabhebise bangafa. Nosifaka nosibhaga. Hayi ungeke baphile ba. Right. Faka isibhaga nento. Hayi bo, hayi. Ikwanda melikhulu kakhulu. Faka kancane umanyazini. Hayi nga. Yekazimela amakhala ngiyabaqeda nya. Okhuluma. Ubanqane empunzi. Uma abafana ke beyodlala ibhola labafana bebhola, sibanikeza yona lento lezi lena. Ukuthi ke bahamba odlala ke babe bephethe lento abayifunayo. Njoba nje kuye kuba ama holiday mapasika ama holiday oDecember. Ayihamba kakhulu ibamandla. Hayi baphambana nalo impela babudokotela ibhola. Baphambana nalo. Umthetho wamacala usawuyeka from usawenza? Umthetho wamacala babudokotela ukhona. Ngiyawenza. Le nduku lengibiza umthetho wamacala induku nilithetha nayo icala ungakafiki wena ecaleni. Uyaqamba uyafika ecaleni uyazi ukuthi wena le nduku lo uyazi ukuthi usuyawina noma uyahlulwa yini. Uyisebenza nje sekusondela izinsuku. Nibe nilithetha nayo icala ebusuku lele. Yikho ngithi umthetho wamacala. Induku yamabhungu ayekelani pho? Induku yamabhungu babudokotela sekhona. Isekhona. Hayi sekhona impela. Le nduku yamabhungu uyifumbatha nje kanje ngesandla. Uyikhulumise. Uyitshela ukuthi ufuna yenzeni. Isikhafulo yini le nduku? Isigila mkhuba nje isithili. Ithayibe khona esikhafulweni. Induku egangile. Igangile ngoba mawuthi kuyona ngifuna ukumfica endaweni ethile. Noma sihlangana endaweni ethile noma ngifisa ukuhlangana naye endleleni. Yenza lo nto sukishile yamakhehla kahle hlaphathwa amakhehla kudala. Okay. Ngifuna ukwazi ukuthi umuntu uyayifuna uhlobo lomuntu ozomnika and then uzoyithola kanjani? Babudokotela abantu abafuna ukuvusa imisi abafuna ukugana. Akuyona ngisimza kakhulu la kulabo basagangayo. Kahle. Ogangayo onjani umuntu ogangayo phela abafuna abuvu kakhulu. Laba basayifunela intombi nje. Azodlala ngayo. Kodwa kakhulukazi uma plan ayifuna ngamnika kodwa ke bengiyifunela ukuthi yamabhungu nje yalabantu abafuna ukuthi ngihlula intombi yakabantu. Uzobuza umuntu ukuthi babudokotela buza kubaba loyo ukuthi udumba asibumbile sinika wona ngothini. Hayi akona. Akona. Into ethile nje isikhafulo sika moya kodwa esithile sebenza ndlela ethile. Esithile. Kodwa sika moya sona basihamba nentuthu. Uthini umafika kuqala? Umafika kuqala babudokotela induku lena eshesha kakhulu. Kodwa sidinga la kuhlukana khona imfula la iphinde ihlangane khona. Nala kuhlukana khona indlela la kuphinde ihlangane khona futhi sithole ke izibi zakhona. Yini isibango? Isibango nje seyinto zakho uma ukuthi azisheshi. Awuzazi zibhajwephi. Njoba sithi umafika kuqala nje uyosukhulumisa yona ke. Mayisi ihamba ngigijima. Iyofika ixoxe lapha. Hayi fika ixoxe la kufuna kiwe khona babudokotela. Isembatho sogogo ungathini kumuntu? Isembatho sogogo lo muntu uthola mhlambe uyahlupheka kani umbetho isalukwazi sakunaluma akasinakile. Kunezinto ke usithengeleza ukuthi isembatho uthenge itshali lebizo. Mase kuba yiduku.
uzobuza ukuthi ngime ngilithenga le tshalo baba dokotela ungakwazi usibuzele elingakanani itshalo bakhona leli elincane khona leli likhulu hayi leli lincane leli thenga lincane nje leli lincane okay neduku umbala hayi noma ngathi ngaba ngathi ba silver gold alinankinga makwenze yeah ingakho ngithi angiyibuze imbala ngoba into zemoya njalo suke zihamba nayo imbala yeah oqhubekeke hle mase kuba izibani lezi zinto masuyithengile uyahamba uyiphahlele olwandle bawungakwazanga ukuyolwandle uyiphahlele ekhaya kini lapho uphahlela khona izinto zakho ucele kulesi salukwazi sinazi into zami ijamile ngifisa u1 no 2 no 3 ngicela ke ningisize sizofika sikhulume nawe ngizokubuza futhi yeah lo nto akona ukuphehla amanzi amnyama hayi akuyona ukuphehla amanzi amnyama baba dokotela ngisazokubuza futhi lo nto akuyona ukuthwebula idlozi cha baba dokotela akuthwebula idlozi usukhuluma nomuntu wakomani wakho kuphela okay ngoba ngenzela ukuthi ezinye izinto bayabuza lana kuma comment ukuthi baba dokotela ungasibuzela na kanje ukuthi lento siyafuna ukuyenza kodwa sifuni mase sinukeka emndeni ukuthi sathwebula idlozi senzani ngoba nje ukuthi nasolwandle yenziwa nje akekho umuntu ongathi uthubula idlozi olwandle la kuhlangana khona yonke inhlobo emoya osukuyidinga wena ikulekelela ikusiza okay wasithembisa kulokuyana sakhumbula ukuthi wasithembisana wathi umusubuzo siphahlele ibhodlela lesambulo imark sithembiso sakho usazosiphathela noma usazozizama likhona udokotela ngiphethe kumanje uliphethe likhona ashithi into hayi ngeke sifuna ukulibona hayi into umhlola ayinalo baba dokotela yilo leli hayi leli bhodlela umuntu uzolifuna leli bhodlela ufuna ukwazi nje ibhodlela lesambulo nje elani lenzani leli ibhodlela ukuthi lesambulo njena izinkinga zakho osuke unazo noma ezintweni zakho uyahlanganisa kuhlangana uthola leli ibhodlela leli yakwazi ukuqoqela yonke lento loyifunayo lihlanganise ngoba suke sesilakhile nje silakhe ngayo mase ke into zakho ziyahlangana zembuleke lembula ngisho inhlanhla yakho uma ungakusiza athi kunana mafushana amancane phakathi kodwa ke akubonakali kwamanzi kona amanzi kwamanzi kunamafutha kodwa khona into khona la phakathi uma umuntu osuke ethi ufuna uzocabanga ukuthi uyalidinga ibhodlela sami kusuke umuntu onjani uqala olidingayo uhlobo lomuntu olindele ukuthi nanti ibhodlela sambulo nangumuntu olidinga umuntu onje baba dokotela kakhulukazi abantu abaningi basenkingeni ukuthi imali ayihlangani bona imisebenzi abayitholi abanye akoganweke kuningi nje okwenzakala kubona baba dokotela ngiyalithola ibhodlela lesambulo khona into ekuzofuza ngilisebenzise nayo mase ngithi ngiyasebenzisa ibe insuku ezu10 ezu20 ezu30 yini akusichaza kuphela into eyinkinga lezi zinto usuyitholile sekuthiwa okay selifikile hamba ungitholele into ukuthi sengiyifuna ema-pharmacy lento ngisayitholi hayi ke dokotela cha sengiliphethe manje ibhodlela manje emkhulu nanti ibhodlela khona manje angikwazi ukuthi ngoba into ukuthi angiyitholi hayi ngiyakwazi ukukunikeza lo nto uma ungayitholi ngiqonda ukuthini na ngiqonda ukuthi ngiyalithatha ibhodlela isekhona into ekufuneka nje ngiphinde ngiyithole noma uma ungithumelele yona ayikho into ezophinda ukuthi angithola into ukuthi ke manje hayi siqedile okay ayikho into ezohamba ufuna ubamba uyifuna sesingena emalini ke yebo uzofuna malini aleli bhodlela hayi leli bhodlela baba dokotela ngiyadedela nje ngo1.2 aninankinga 1.2 singakwazi usensa lonke namathenzo umuntu oyedwa kahle ngoba ngisuke ngililumbe ngawe esuke kufuna kube lakho wedwa olazi mina kahle sizolifuna sizolidinga sizokuthola kanjani ngoba nibuyeni ngatholakala emafonini ngiyatholakala udokotela inamba engitholakala kuyo ithi 062 83 76 079 lupho usuke ngasebenza ngalo lapho sebekudinga abantu engathi eningi ke kube yisabatha kusenze sabatheni kodwa kusuka ngesonto nje kuyale songitholakala hayi sibonga kakhulu obongayo baba udokotela boyisezibha ujabulile inamba ithi 062 837 6079 this is baba udokotela siyabonga.